Saphucwa amandla isitha. Nakhona lapho kwenzeka ngenxa yokuthi umuntu edisivwe yini ulimi oluvele enyokeni. Haleluya. Ulimi lingamandla. Whenever you speak into kumuntu awukwazi ukuthi you are transferring power from you to that person. Uma ngabe lento ekhulumayo inamandla amakhulu, ithi ume lowo muntu omlalele ukuthi ke lamandla owakhuluma amdominate enze lento oyifunayo. Hallelujah. uAdam noEva bawensimini yase-Eden nje through ulimi, through amandla olimi. So inyoka yathatha amandla omuntu yadominate umuntu ngenxa yokuthi uAdam wasala nenyokeni. Okusho ukuthi warelease iauthority yakhe enyokeni. Hallelujah. Now umuntu bese nawo amandla okwazi ukurula yonke into ibi-detectwa isitha. Ukuthi isitha mangabe sithi kuzokwenzeka ukuthi no matter what is your will bekenzeke. But now through Jesus wabuya uJesu wazosenzani wazoserestola emandleni. Hallelujah bazalwane. Now we have power kukuweke ukuthi do you understand ukuthi who you are and be able ukubusa kwekamoya through Jesu oyinkosi. Ngoba umuntu akasenawo amandla ngokwakhe but we need Jesus. Hallelujah. We use Jesus. Bazalwane sisebenzisa amandla kaJesu ngoba uyena owafika wachoboza inyoka ekhanda. Le nyoka yadisha. Wasethatha amandla ayesesikade siwanikezwe uNkulunkulu wawabuyisela ke. Wasethi ke whatever that you do you have to do through me manje. Ngenxa yokuthi wena you are weak. Inyoka iyaku-overpower. But now if you believe in me, lamandla azoqala asebenze ngenxa yokuthi ukholwe yimi. Hallelujah. Izinto zasemoyeni lezi bazalwane zidinga ukubuka ngeso lakamoya. Zidinga uku-understand emoyeni. Hallelujah. Kukhona i-movement ekhona between the kingdoms. Hallelujah. Shabona ngezakhe egameni kaJesu. Siyabonga kakhulu. uJesu ephakathi kwethu isihlalo sobukhosi sasezulwini isidalo zonke nje zezulu haleluya amen sibonga ivictory egameni likaJesu amen we are conquerors haleluya alisho ukuthi we are conquerors we are conquerors haleluya bazalwane singabanqobile we are free haleluya alisho ukuthi we are free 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 bazalwane balibuka nje lelizwe ulibuke kwenza something kuye amandla lawo warelease haleluya urelease amandla towards isitha esiholde izinto zakho into captivity ebesithi sine authority over your life but now you are declaring ukuthi you are free through uJesu haleluya you are inviting amandla kaJesu ngaphezulu kwalesi sitha lamandla kaJesu azoshaya isitha bese ethatha zonke izinto zakhe azibuyisele kuwe. Amen. That is how it is happening in the spiritual realm. You speak only one name, I mean one word bazalwane thola ukuthi kwenzeka izinto ezinkulu in the spiritual realm. Your life iphele. Ukhuluma izwi elilodwa bazalwane. Kwenzeka izinto ezinkulu emoyeni uzuze ukuphila kwakho. Amen. Hallelujah. Amen. Uma kwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, it is through confession. You have to speak. Ube transformed, ube transferred from the domain of darkness to a domain. You speak the word. Yonke into yenzeka through the keys of speaking. Amen. Hallelujah. Amen. Noma utshontshwa uboshwe kumnyameni.